Yize abantu abaningi begubha isikhathi sokuphela konyaka, kubantu abangenamakhaya lesi isikhathi sokuzama ukuphila ukuze bekwazi ukubona unyaka ozayo. uRaymond Jafta oneminyaka engama-25 uthi useneminyaka eyi10 ehlala emgwaqeni, kanti uziphilisa ngokugeza izimoto zabantu kanye nokuphathisa abantu izimpahla uma bevela kothenga ezitolo. On the street is not nice to live like this. We can do better than what while we are on the street. This Kimberley is not just Kimberley. No, it's an honorable, lovely place. uJafta unesifiso ezimbili kuphela, ukuthola umsebenzi kanye nendawo yokuhlala. Employment will help us to think where we come from better and to make that choice to stay by your family. Umnyango wezenhlalakahle eNorthern Cape ususungile izinhlelo zokulekelela abangenamakhaya. The children also falls prey to substance abuse, and this is in itself presents greater pressure on government. The Department of Social Development is the custodian of the Prevention and Treatment for Substance Abuse Act 70 of 2008, which mandates the department to develop programs and support initiatives aimed at the prevention and treatment of substance abuse. Umnyango uthi ezinye zezinhlelo zawo ukuhlanganisa abangenamakhaya nemindeni yabo. Uthi usebenzisana nomnyango wezemfundo kanye nombutho wamaphoyisa kuleli uqinisekisa ukuthi abangenamakhaya bathola indawo yokufihla ikhanda kanye nemfundo.